Uphakela Mthakathi is crying that our country is getting destroyed each and every day, guys. Let's not love the leaders, let's love our country, guys. He's asking each and every South African citizen to love the country, not the leadership, guys. Here's the message from Uphakela Mthakathi, guys. Me sanibona wensizwa zakithi, sanibona abantu bakithi eSouth Africa, sanibona abantu abakithi abansundu weingane zakethu. Ake sithandeni izwe, ake sithande izwe ngaphezulu kokuthanda abaholi. Bafowethu, bukani ke bafowethu, siyalwa ngapha, silwela ukuthi akungaqhathwa, asingeqhathwa nabantu bakithi abansundu base-Afrika ngokuthi uhulumeni avilaphe ukuphatha kahle thina. Uhulumeni ka-ANC uhluleke ukuphatha kahle thina singabantu base-South Africa, ubuse uba nesibindi sokusikhombisa umuntu ophakathi nendawo ukuthi uma ningafuni ukusivotela sizolanda abantu bangaphandle. Kulungiselelwa ukhetho lapha bafowethu, kulungiselelwa unyaka ka-2029 la. So uma ningafuni ukuvuka emaqandeni insizwa, nivikele izwe, nizophaphama kwakhona lokho enitshela ukuthi nina ninendaba nakho, nalokho enitshela khona ukuthi nina ngoba nibona ngathi thina siyahlanya njoba senza lento esenzayo, niyophaphama kwakhona lokhu okunijabulisayo lapha emagroupini nasemcimbini yomaskandi kuyobe kungasekho. Kwabona abaculi njoba beyizibile le ndaba, lelizwe lali ngeke likhululeke abaculi kube babenza njengabaculi banamhlanje. Why ama celebrity angayisupport into yokulwa nama illegal immigrants bafowethu? Because asisho ukuthi abantu base-Africa abansundu sibathanda, sithi abantu abeze ngokusemthethweni ngoba kuyingozi. Niyazi ukuthi wonke lamashayina agcwele lapha eSouth Africa ukuthi ayiziboshwa eChina. Niyakwazi benikwazi lokho ukuthi lamachina ayiziboshwa eziyingozi alethwe la i-punishment leyo ukuthi alethwe la eSouth Africa ezosebenza la eSouth Africa kuyi-punishment. That's why bafica isitolo esodwa bewu-16 ngoba i-punishment yokuthi bona emazweni abo, so le mali abayikhandayo iChina icinga imali kuwo wonke amazwe, ihambe icinga imali. Laba abantu babhenka kuma-international accounts, imali yabo bathi beyifaka nje FNB bihamba iyaphesheya. Niyabona bavula ama warehouse abo kulama plaza okungangenwa kuwo la khona okusuka khona ukudla kuxikixwe kususwe kwesulwe ukuthi lokhu kudla kuyokonakala nini. Uthenga ukudla wena okungenayo, niyaqaphela ukuthi ukudla okuthengwa kulama spaza shops akunayo usuku lokuthi kuyokonakala nini. Niyaqaphela lokho, niyabona ukuthi izwe liyafa bafowethu. Ngisacela ukubuza kubantu baka ANC, ngisacela ukubuza mawuyilungu nje a good card carrying member in good standing ye-ANC, ngicela ukubuza wena nje ekujuleni kwenhliziyo yakho njengelunga likaKhongolose, ubona ukuthi wena mfowethu izwe u-ANC lokho walithatha uliphethe kahle ekujuleni? Ngicela ukubuza abalako eKZN la kwaZulu Natal, ngisacela ukubuza lapha kwaZulu ukuthi uma uyilunga lika-ANC wena usenomdlandla wokulwela ukuthi u-ANC uqhubeke uphathizwe na? Ngempela ngoba uma sizokhuluma nabo bonke abantu soyichithela isikhathi, kunabantu abangafuna isizathu sokuthanda into ebolile, kuba kunabantu abangafuna isizathu sokuthanda into ababonayo ukuthi ngeke isabayisandawo, ngeke kubenze lutho labo bantu labo. Yingakho phela kuphuma umkhwanazi kubo bonke oCommissioner abawu9 eSouth Africa, umkhwanazi kuphela ophumela obalathi la uhulumeni uyaganga, ikhulu kahulumeni ziyaganga lana azayokhomba indawo ezino commissioner bazo o Eastern Cape no Gauteng no Limpopo. Why o commissioner bakulezo indawo bengaqhamuki? Niyayifuna impendulo? Manje ifuna impendulo nansi. Lelizwe liyokhululwa ngamaZulu. Zonda uzufike lapho othanda khona, zonda uzufike lapho othanda khona. Sithuke usitshela ukuthi si-xenophobic, usitshela ukuthi si-barbaric, usitshela ukuthi sisebenzisa ethnicity, sitshele konke lokho. Kodwa lelizwe zinsizwa zamaZulu ziqinani niziqhenye. Lelizwe liyoklinwa yini, liyohlanzwa yini, liyolungiswa yini? Kumanje njoba kunyakaza ngisho amantombazana kwaZulu, uyayibuza ukuthi bapha abanye abantu, bapha abantu bakwezinye indawo besukume nabo bekhandi, ngoba ngisho bekwenza lapha bakwenza khona, bakwenza ngomyalelo wethu la, bakwenza ngento esiqale thina la.
So ningaphatheki kabi manibona abantu belwa into engathi ishu, belwa abantu belwa into engathi ishu, engazi ukuthi masikhuluma ngobuZulu bethu singamaqhawe thina. Ngisho iANC yasungulwa lapha kwaNongoma. Bayidlwengula bayithatha bayahluleka ukuyiphatha namhlanje. Yakhandwa lapha kwaNongoma iANC. Lapha yasungulwa khona. So ake sisukumeni kakhulukazi abantu bakwaNongoma. Abantu bakwaNongoma ufuna beyiqhenye, ufuna webantu bakwaNongoma. Ake nizazi ukuthi nibakhulu kangakanani emhlabeni. Ake nizazi ukuthi amakhosi onke lawa umthetho awuthatha kwaNongoma. Insizwa umthetho wakwaZulu ushawa lapha kwaNongoma. Yini abantu bakwaNongoma beshone phansi kangaka? Nishonelani phansi kangaka? Nenze ngathi anazi lutho. Lapha kwaNongoma ngisho intombazana yazi yonke lento engiyaziyo. Yini indaba nishone phansi ningafuni ukuphakama, nilekelele izwe, nikhombe indlela ngoba yini vele kufanele nikhombe indlela. iZululand ihlaleleni phansi. Ihlaleleni iZululand yonke phansi ngoba amakhosi onke akwaZululand lapha eZululand nihlaleleni phansi. Ngisho umama wesizwe umthaniya lesi sifundazwe esibizwa ngaye ulele lapha eZululand. Nilaleleni nihlaleleni phansi wemadoda. Ake nisukume wengane kwethu liyasha izwe, sukumani. Ngicela umuntu wakwaZulu noma ngabe uANC vuma ukhombisa ukuthi uyabona mfowethu ukuthi izwe liyalimala ngenxa yeqembu lakho. Liyalimala izwe. Empeleni abaholi bonke bahlangene ngasese. Khona lapha abahlangana khona ngasese abaholi. Njoba kade nizwa nje esho nje umholi wenu onobhala jikelele ethi umhlaba ngeke uzubuye. Yonke leminyaka ewu31 sasenikhohlisa ngeke uzubuye umhlaba sesababelungu. Ungane zakwethu. Hayi kodwa ke nganitshela mina ngathi lelizwe lolunga ngathi sizinsizwe. Nganitshela futhi ngathi ngiyobe ngikhona lelizwe malunga. Ngiyanitshela namanje lelizwe lizolungiswa yithi ene mina ngizobe ngikhona, ngizobe ngingomunye wabantu abahamba phambili kulungiseni lelizwe. Asindawo. Umuntu osizibile uzosiziba aze abuye asinake. Wena osizibile uzosiziba uzubuye usinake. Abaholi njengoba besiziba senza yonke lento esiyenzayo sizama ukulekelela isizwe, sizama ukulekelela bona, sethembele kubo sibethemba sicabanga ukuthi bazosisiza. Njengoba besizibile nje siyofika isikhathi lapha khona uyothuza kimi uza uyitshela ukuthi uyangazi ukuthi mina ngiyini kuwe, ungifica ukuthi angiseyona leyo nto. Ayizonto inkabi ayibambe ikhona. Danki. That was Phakile Mthakathi sharing an important message, guys, saying that if we don't love this country, then our nation will get destroyed each and every day, guys, and we won't be able to fix the country if we don't love it, guys. So I don't know what's your take on this message by Phakile Mthakathi. You can leave your comments down in the comment section, and don't forget to subscribe and turn on the notification bell icon in order to be the first person to know whenever I upload a new video here on this channel, guys. I really appreciate your support, guys. Keep on supporting the channel and I'll keep on bringing more videos like this.